Sanibonani. Bafowethu. Ubani firstborn kaNkuluNkulu? Uthini umbatha manje? Umbuzo. Ubani ifirstborn kaNkuluNkulu? Let me refresh your mind. Ngokuba uNkulunkulu, John 3:16. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe iyodwa. Yodwa 1. Ukuba yilowo nalowo ongabhubhi abe nokuphila okuphakade. Okholwa yiyo enze njani? Angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakade. 1. First question. Wayinikela kubani? Wayinikela kubani ukuthi kwenzakaleni bese kwenzakalani? First question okuqala. Esibili ile ngiqale ngayo. Ubani firstborn yakhe? Ngoba kuthiwa indodana yakhe ezelwe iyodwa. Ubani firstborn kaNkuluNkulu? Lalela ngokutshela firstborn kaNkuluNkulu ubani? Uvule lakho nawe. Nawe ulivule lakho. uJesu akuyena yedwa ingane kaNkuluNkulu ngokweBhayibheli mabekubhayizisa bekulahlekisa bekuvala umqondo bekuvala ingqondo bekubhayizisa bekukhipha endleleni bekuhambise ebumnyameni. Wena othi uJesu indodana kaNkuluNkulu. Nawe wena othi uJesu uNkulunkulu. Lalela ukuthi firstborn kaNkuluNkulu bani? Nawe ivule lakho. Jeremiah 31 verse 9. U-Ephraim izibulo lami. U-Ephraim firstborn yami. Kusho uNkulunkulu. Akugcini lapho. Unabanye abantwana. Amahubo 2 verse 7. Wena Davide namuhla nje ngikuzele. Wena Davide namuhla ngikuzele. Ivule nawe. Genesis 6 verse 2. Amadodana kaNkuluNkulu abona amadodakazi abantu ukuthi mahle azithathela abafazi kuwo. Romans 8 verse 14. Romans 8 verse 14. Bonke abakholwa umoya kaNkuluNkulu bangabantwana bakaNkuluNkulu. Qhubeka ke wena lokusitshela ukuthi uJesu yedwa indodana kaNkuluNkulu. Ugula ngekhanda, udinga ukuthi uye ezibhedlela zabagula ngengqondo, uthi uyokwelashwa kancane, uthi ukubuya kancane umqondo. U-Allah uthi awunangqondo, afalata akheloni, awunangqondo. Awusebenzisa umqondo wena. Ngikhuluma nawe wena obheke le video le. Vula ingqondo ke. Ubuye uhambe endleleni eqondile, ubone iqiniso njengoba linjalo. Ayikho lento yobuKristu. Ayikho. Umsangano.